Siyabingelela mbukelo khona ekhaya. Yibi nawe nempilo sobathathu. Masiyinceke impilo sibambisane futhi. Ngawo amakhandlela, ngawo amanzi, ngayo impepho, ngawo umkhuleko, ngawo umuthi, ngaso iswasho, nangawo ukuzila. Kukhona esingakuncoba futhi kukhona okungenzeka mbukelo khona ekhaya. Ungayibukeli phansi, ungalilahli ithemba. Ithemba lisekhona mbukelo khona ekhaya. Ithemba alibulali. uNkulunkulu nibusise nonke. Magumbeni abanomhlaba. Ngimi udokotela Dlamini umthandazo okhuluma njengamanje sesigodlweni la ngikhona khona sazela ku-Epitrity eMpumalanga. Siyangena emanzini empophomeni mhlawumbe lesithunywa. Siyakhuleka sithandaza. Sibangabe uyakholwa futhi uyethemba njengamanje. Bamba lapho unenkinga khona, nenkinga yemoto, nenkinga yokugula okukhona emzimbeni wakho, nenkinga yemali ibambe. Lo nenkinga nabo njengamanje ngicela ukuthi ngikhulekele njengamanje. Nenkinga yefamily yakho wabize bonke abantu. Unenkinga yemndeni wakho, umyeni wakho, unkosikazi wakho, abantu bakho usemsebenzini. Khuluma le nkinga onayo njengamanje. Ngifuna uyikhulekele ngithandazele. Ngifuna bahlakaza bonke abahlangene ngawe. Abamba imali zakho ngifuna zikhululwe. La ugula khona ngifuna bese uyaphiliswa njengamanje. La kunzima khona yonke imithwalo ngifuna ihlele phansi mbukelo khona ekhaya. Ngithandaze ke mina uDlamini. Ngiyakhuleka futhi nginamandla ngiyazithemba ngomthandazo wami engwenzayo nangokukhuleka kwami. Ngizenza ngesintu. Ngiyakhuleka impela. Egameni lika Jesu uMongcwele. Nangumbukelo khona ekhaya Nkosi yamakhosi. Usenkingeni la ikhona khona. Usejele, sesibhedlela, ufuna umsebenzi, akuhambe relationship yakhe, ushado wakhe uyabhidlika. Bamthembisa balokubela gcima kamloboli, akhona uthenga imoto, akanalutho Nkosi yamakhosi. Jehova namandla moya oyingcwele. Umuntu akabulwa njengenkomo. uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu sezulwini siyakhuleka Jehova. Lamandla Nkosi yamakhosi asidinga zona uMongcwele esinawo alapha kithi Nkosi yamakhosi. Mawasebenze njengamanje impela ezomhlaba. Makusebenze uMongcwele ibonakaliso Nkosi yamakhosi. Makwenzeke imanga Jehova namandla mkhulu esabeka lelizwe emhlaba. uNkulunkulu ongcwele ngalamandla wasidinga zona Nkosi yamakhosi. Isiphiwo masisebenze. Makube nenjabulo Nkosi yamakhosi. Makube nempumelelo Nkosi yamakhosi. Makube nenhlanhla moya oyingcwele. Meya wenkazimulo ehlangene kulunga Jehova lo mkhulu esabeka. Siyacela bangasekho emhlabeni basibheke basikhanyisele. uNkulunkulu namandla bangasekho emhlabeni abalele emathuneni iBhayibheli abakafi balele. uNkulunkulu ongcwele Jehova namandla selithemba idlozi. uNkulunkulu aphatha selikhonza ukuthi uzalithemba futhi idlozi liyasebenza linamandla lingenza imanga umuntu liyamphuphelelisa alimenza njinge limenza abe nenhlanhla athandeka nakubantu limphumelisa. uNkulunkulu ongcwele siyacela bangasekho emhlabeni bangasiflathele babasindise egameni lizophakade. Amen. Umbukelo khona ekhaya sengikhulekele ngathandazela mangakezwa indaba yakho. umbukelo khona ekhaya yethemba kholelwa yonke into yowenzeka ngegama lika Jesu. Zikholwa basho lapha ekhaya ne-audience efala Korea ziyafika kuwe mbukelo khona ekhaya. Ngiyakufaka mina emanzini mina emathupha. Ngikufaka futhi nasezibeni. Ngikukhulekele ngiyakufaka njalo ngesonto ePetrity ebandleni lami ekuphileni Zion Church. Istar sokuphila Zion Church. Istar sokuphila Zion Church. Inkanyezi yokuphila. Umbukelo khona ekhaya. Ungasali futhi ungaphuthelwa. Thumele SMS Prophet khuleka nami, Dlamini khuleka nami. Inkosi ibusise mbukelo khona nawe yekubusisa nami yongibusisa engufuna kuzokwenzeka njengamanje. Nawe ufuna kuyenzeka njengamanje. Inkosi ibusise. Thank you.